Imboziso in English is called a funnel. It has so many benefits. It cleanses your system. One downside is that it is very bitter. However, you can neutralize the bitterness by adding a bit of aloe. Sanibonani balingane mabhungu namajiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Impi Yabomdabu Isethunjini, obhalwe nguJC Buthelezi. Sizokwenza isitatimende esizokuma ngalolu hlobo. Izinqumo esizithathayo empilweni zingaba nomthelela ongemuhle kulabo esisondelene nabo. Fakazela lesi sitatimende ubhekise kokwenzeka kule noveli. Balingani bami nane bafundi, umbuzo omude, uphawu lokuhlaziya, inkomba iphendulwa ngokwahlukaniswa kathathu, kube nesingeniso nomzimba nesiphetho. Kanti ngokwesitatimende sichaza kane ngokusebenzisa igama elithi pill eliyisiNgisi. U-P kaphili yiphoyinti oqala ngalo. Yingakho ngesiNgisi kuthiwa that is the point of departure. U-E wokuqala u-explain. Owesibili u-evidence. U-L u-link. Kuchazani konke lokhu? Kuchaza ukuthi uqalisa ngokuthatha uhlangothi. Ungabeka ngalolu hlobo, ngiyavumelana nalesi sitatimende esithi, noma uthi kuliqiniso ukuthi. Uyazi-ke nawo amachashaza amathathu lawayana achaza ukuthi sekuya ngokuthi isitatimende leso sibekwe kanjani. Balingani bami nane bafundi, niyabona yini ukuthi iphoyinti lelo qala ngalo lichazane? Lichaza ukuthi uqalisa njengoba ubuzoqalisa uma kade ubhala indaba eqophisayo noma edaza inkani. U-E uchaza ukuchaza. Uchaza ini? Uchaza izinkomba noma inkomba eyobe ihambisana nesitatimende leso esisetshenzisiwe. Isiphi isitatimende esisetshenzisiwe la? Yilesi esithi izinqumo esizithathayo empilweni zingaba nomthelela ongemuhle kulabo esisondelene nabo. Izinqumo zini ezithathwe kulombhalo wobuciko? Izinqumo eziyamana nendikimba yenhlupheko nezinqumo eziyamene nendikimba yemfundo nemfundiso. Yini indikimba? Sesiyachaza-ke manje. Indikimba yiqiniso elethulwa umbhali okubalulekile afuna ukusiqwashisa kuko, ufuna sikuqaphele umsuka wento ethile. Indikimba yenhlupheko iyamene nesihloko salombhalo wobuciko esithi Impi Yabomdabu Isethunjini. Kwazise inhlupheko ububha nokweswela, imfundo ulwazi. Abantu abangaluthola mhlawumbe endaweni ezinjengezikole namanyuvesi. Lolu lwazi luyabaguqula abanye abantu, bakhohlwe imfundiso, bakhohlwe inkambo namagugu nosikompilo abafundiswa lona. Lokhu kuchaza ukuthi isingeniso sethu sizokhandwa sakhiwe. U-P ka-point of departure no-E ka-explain. Umzimba-ke wona uzowakhiwa u-E ka-evidence. Ilapho sizonikeza khona izibonelo ngokucaphuna endabeni. Isiphetho siwulink ngoba sizobe sixhumanisa lokho ebesikade sikusho kuyo yonke le essay kanye novo lwami njengomuntu obhalayo, njengomuntu ohlolwayo, njengomfundi. Balingani bami nane bafundi, ake ngiyibhaleke le essay. Ngizobhala isihloko esithi izinqumo esizithathayo empilweni zingaba nomthelela ongemuhle kulabo esisondelene nabo.
bese ngibhala igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso. Iyavumelana nalesi sitatimende esithi izinqumo esizithathayo empilweni zingasibeka engqupheni bese labo esisondelene nabo baphatheke kabi. Indikimba yiqiniso elethulwa umbhali. Lapha ngizoxoxa ngey'ndikimba ezimbili okuyinhlupheko ukufakazela isihloko salo mbhalo wobuciko esithi impi yabomdabu isethunjini kanye nemfundo nemfundiso. Uyakhumbula ukuthi ngitheni ngenkathi ngichaza phambilini? Buyela emuva uyotapa lapho ubuye ufake la. Ngiqhubeke. Lesi sitatimende ngizosibhekisa kulokho okwenziwa noma okwenzeka kubalingiswa abalandelayo. uBafana, uGogo uMaxakushe noMelody. Ngizokweqa umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba. Isinqumo sikaBafana sokuphila impilo kayedwana, impilo yobuqhingi, impilo yokucaba umuzi emadolobheni, elokishini elibizwa ngokuthiwa yiSemlazi, samenza walikhohlwa ingemuva lakhe, wayikhohlwa imfundiso yakwaZulu. Lesi sinqumo sabeka izingane zikaLinono engqupheni, kwazise uBafana usekhohliwe ukuthi isintu sithi izingane zikaLinono zingezakhe, uyena maqhuzu ekuzikhuliseni, ikakhulukazi njengoba unina esegane wendela engxenye. Ufundile uBafana, yingakho nje esebona uninalume eseyisicefe ngokufika engayenzile i-appointment. Yingakho esemnikeza ikhadi elinemininingwane yakhe. Uthe esuka lapho wabhaqaza isicabha wamxoshisa okomgodoyi, esemdelelile ngokumtshela ukuthi wayengekho ngenkathi uLinono edlala abafana, futhi yena noPoppy bangamele okungefani. Izingane zinganyelwe uPoppy kanti yena wengamele izinja. Izingane zikaLinono zisengqupheni ngoba uBafana akanandaba ukuthi ziphethwe isifo sendlala, okuyisifo ungomile. Isinqumo sikaBafana sokubukela abanye abantu phansi sababeka engqupheni, ikakhulukazi abantu baseMlazi, sabakhinyabeza, bangaluthola usizo lokuxhaswa ngabelungu. uBafana uthi kuBen Martin, izikole zasemalokishini izikodlwana, othisha bakhona abafundile, imfundo ayibhadlile ayicacile, into abayaziyo ukubhikisha. Anede washo njalo uBafana, umdlandla ayenawo uBen Martin wavele wafadalala. Ben Martin abone ukuthi mhlawumbe angayingenisa ngenkolo le ndaba, usembuza ukuthi usontaphi. uBafana uthi usonta eSt Andrew's Church, okuyisonto labelungu elise-Hillcrest. Uthi izinkonzo zase-Hillcrest zizothile, zomile, ziphole kahle, ziphelezelwa i-organ, futhi akaculi uma engathandi. Kanti izinkonzo zabantu bakithi zinokushawoda, zinezinyembezi zeminyaka, kusontwa ngezinhliziyo nemizwa, kanti ezakobelungu zisonta ngobuchopho. uBafana akazi lutho ngemvelaphi yakhe, yingakho nje aqale ngokuthi ekuqaleni igama lakhe elithi ungumbhabhadisi liyigama lokuqaba. Lokho kumenza ukuba angazi ngisho nezinkondlo ezabhalwa abantu bomdabu. Kazi ngisho igama likaVelimseni, lona abelungu ababekade bembiza ngoWilliamson,
ngoba behluleka ukulibiza igama lakhe. Ben Martin, uBafana ubonakala njengomuntu ozenyanyayo, ozidelelayo, ozizondayo, amukele yonke imifanekiso emibi ngobuyena. Azilutho ngemibhalo yawo Tutu kanye nawo Mafikagwala. Abantu abamnyama ngezimbasha, uthi bazobhasha. Imizamo yabantu bakubo abanjengoZef Mkhize we-Food Basket kanye nothisha omkhulu uKubheka owenza umsebenzi oncomekayo esikoleni sakhe akayazi ukuthi bona nabo yiNtshonalanga neMpumalanga. Ngisho umlungu owayeqashe uBafana, uBill Wilson, waba namahloni ezwa into ebolile ephuma emlonyeni kaBafana ngesizwe sakubo. UBen Martin wabona ukuthi uBafana usaqhuba yona indlela yako belungu yokudlwengula ingqondo yabansundu ebizwa ngesiNgisi ngokuthi phecelezi i-menticide. Wabese evalelisa, ebashiya benjalo. Lokho kuchaza ukuthi umlazi awulutholanga usizo. Isinqumo sikaBafana sokuba matasatasa, evuka ekuseni ephuthuma ukuyoqinisa umzimba, uma esekhaya ahlale ocingweni, aqhamuke nje uma esezolala, saba nomthelela ongemuhle. Izingane zabo zaphenduka izintandane bephila, azisafuni ukuthandaza. U-euthanasia ubiza ugogo uMaxakushe ngesiqhaza, umbiza ngesisebenzi. Azisahloniphi-ke izingane ezinjalo. Ukhamba lufuze imbiza, nalezi zingane zenzisa okwabazali bazo, ikakhulukazi uMelody. Uma esekhaya uhlala ocingweni amasolokolo, exoxa nomfana womlungu. Le mpilo yafundisa izingane impilo yobuqhingi, impilo kayedwana. Lezi zingane zisendlaleni nazo. Yazo inhlupheko akuyona impi esethunjini, kodwa impi yokweswela uthando lwabazali bephila, impi yokweswela ubuntu, impi yokufunda imikhuba engasile. UMelody uzoxoxa nobani ngendaba yaBafana? Akanabazali, wasekhulelwa-ke, wathola izingane ezimbili. Alingani bami nani bafundi, noma umbhalo engashongo. Abanye abazali benza umhlonyane, benza umemulo, benzela iy'ngane zabo ezinezimilo ezinhle. Abazali bakaMelody banomthwalo wokukhulisa izingane ezine: u-euthanasia, uMelody ney'ngane zakhe. U-euthanasia wafunda ukuntshontsha, untshontsha imali kagogo, ahamba ayothenga imiswenko, utshontsha imoto kaMiss Hawkins. Isinqumo sikaBafana sokufulathela iLaLucia lapho athuthela khona esuka eMlazi asibanga nomthelela omuhle. UPoppy usethengela izingane imoto, uyazibeka izizathu zakhe. uBafana useyathukuthela, uyathutha ekhaya. Izingane zisala zinomzali oyedwa, ziyamdinga kakhulu kunakuqala uyise lezi zingane. uMelody udinga uthando oluvela kumuntu wesilisa ongubaba ukuze angahambi ayolucinga lolu thando aluthungathe kwabanye abantu besilisa abangaba ngamasoka. Akalitholi lolu thando esokeni lakhe lokuqala elingumlungu, ngoba abazali balowo mfana bashaya phansi ngonyawo. Ngavuma ukuthi ingane yabo ibe nobudlelwano nomuntu onsundu. I-euthanasia naye ubelidinga uthando, nokho yena waba nenhlanhla ngoba wakhuliswa ngezinye izingane, wakhuliswa uHlanganisani kanye noUzithelile.
Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje ngizokuma lapha. Sizophinde siqhubeke ngokuzayo. Niyathandwa, nisale kahle.